Pastor Banko Wantlego. Are you ready for Umvangeli Ugambushe Ndlovu? Are you ready for Umvangeli Ugambushe Ndlovu? Are you ready for Umthunzi Spear? Are you ready for Ukanyo Kela? Are you ready for Kanyo? Prophetess Kanyo Kela? Bamthembisile kade ngikhuluma nabo bathumela ama location bathi basendleleni bayeza bazalwane bazokhonza kanye nathi egameni lika Jesu. Usazoba mnandi ngendlela emangalisayo, ungakhathazeki, khululeka udedele igazi isonto esithandaza koze kusemnyango sikhulunkulu. Now into esilethela engwele zami mfundiswa silethwe iMega Grace uhlelo olukhona kwiVuma FM. Mawungabe mbangeni iVuma FM uyayithola ku 89.2. Ngiyacela bazalwane every morning from 5 to 6 ekseni sivule iVuma FM 89.2 noma u103 ilapho nazosithola khona sesiwaye kaplalela ezinye iziteshi bazalwane. Isiteshi sokulalela iVuma FM. Hallelujah. iVuma FM mawungale mbangeni 89.2 noma 103. If ungakwazi ukungena www.fumafm.co.za every morning from Monday to Friday, from Tuesday to Friday, or 5 to 6 ekseni sube sikhona sishumayela sibiza uNkulunkulu ophilayo. And every Sunday from 7 to 10 sube sikhona sishumayela uNkulunkulu ophilayo egameni lika Jesu. Manje into esilethela silethwe ukuzoba nesikhathi sokukhuleka noNkulunkulu. Lethi iBhayibheli uma ufunda incwadi kaGenesis chapter 1, in the beginning God created heavens and earth. Lethi iBhayibheli umhlaba wawuyihlane ungenalutho. Lethi iBhayibheli kwakuzula umoya phezulu kwakungenalutho. Kodwa lethi iBhayibheli kwathi kunjalo kumnyama emhlabeni. Sezwa uNkulunkulu engakhulumi ngobumnyama, kodwa sizwa uNkulunkulu ekhuluma into afuna ukuyibona emnyameni. Noma ebona ubumnyama emhlabeni, kodwa simuzwa echaza ubumnyama, kodwa simuzwa ekhuluma izinto afuna ukuzibona. Uthi makube khona ukukhanya, uthi makube khona izihlahla zase ziyavela. Siqala unyaka ka2022 asikababoni ukuthi kuzovela, kodwa sithi siqala sikuJanuary sikhuluma izinto esifuna ukuzibona simanifesta. Ufuna ukuzibona uphila ku2022, this is the moment to speak lezo zinto bese ziyavela. Sizela bazalwane ukuzodeclare, sizokhuluma izinto ukuthi azenzeke 2022. Asikhulume siyibonayo, sikhulume sifuna ukuzibona. Uma siyibonayo kuyilezo esingasifuni asikhulumi, kodwa sikhuluma lezo siyibonayo. Sizoyikhuluma lezi zinto esifunayo zizozivela. Ukuthi asiyiboni akusho ukuthi ngesikhulume. Sizoyikhuluma izimo zivuma noma singasivumeli. Sizozisho zizozivele ngoba sinamandla okukhuluma izinto zidaleke. Lithi iBhayibheli lithi sinoNkulunkulu abancane, like Father, like Son. If our God can speak a word, bese kudaleka izinto ukuthi nathi siyakhuluma izinto. Amazi kulonyaka yini futhi kuyibona uNkulunkulu, kodwa sizothi namhlanje wasokhulumise. Yonke into esikhulumayo ulimi lwethu lunamandla okusidala. Sidala ukuthanga bethu namhlanje sokhuluma izinto. Sothi in the beginning God spoke a word. Phezu kobumnyama, phezu kweyinkinga esinazo, phezu kokushayeka lo2021, phezu kobunzima esidlule kubo, kodwa sokhuluma ukunqoba. Asinendaba ukuthi sidlulephi, asinendaba ukuthi sibhekene nani, asinendaba ukuthi sishayeka njani ngonyaka wedlule, but we are here to declare a word. Utubani ngiyakhoma, ngakho ngiyakhuluma. Sizodeclare izinto. Usathane ukhona noma akekho, kodwa thina siyamazi simkholwayo, siyayazi inkosi esikholo, sizomemezela. Lo nyaka siyanqoba, lo nyaka sihlula, lo nyaka sigivapi, lo nyaka siyathandaza, lo nyaka siyanyuka phezulu, lo nyaka sokhonza uNkulunkulu, lo nyaka sophakamisa igama likaNkulunkulu.
amakhosi, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ongahluleli, owenza abantu babone, owenza bafile bavuke, owenza bangakhuluma bakhulumisane ngesinto. uNkulunkulu lowo owathi kumnyama bakhulumiswa. Sisasho njalo sothi somemezela ukuthi uNkulunkulu nakunyaka asikaze siphile kuJune ka-2022 kodwa sothi sila kuJune, sothi sila kuJanuwari, sikhuluma izinto engathi sezikhona zingekho. Sizodala bazalwane, zonke izinto esizoyikhuluma la sizotshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu sesikhathele ukuhlushwa amadimoni sikhona, sesikhathele ukukholwa okujwayelekile, sesikhathele ukuhlangana nje size sihlukane singamzwanga ethi thus says the Lord. Size uNkulunkulu ephakathi kwethu, sesikhathele ukukhonza nange-experience kodwa sifuna masihlangane sithi Baba egameni likaJesu evelehle ebephakathi kwethu. Sizosho njalo sothi uNkulunkulu kulo nyaka sikukhonze ngathi ikhanda siphambene, sikhonze ngathi nengqondo yethu isusile, sikhonza yena yedwa nje engaxutshwe nalutho. Okufuna bazomkhonza ngomoya nangeqiniso, abazomkhonza nge-shift DM kodwa bathi yena uyinkosi, bazomkhonza nge-shift 7 kuphelile kodwa bathi yena uyinkosi, bazomkhonza ngisho kungenalutho kwi-bank account kodwa bathi yena uyinkosi. Sizosho njalo siyamazi uNkulunkulu esikhona njengoba sihlangene la, sizosho sizodala izinto, sizokhuluma izinto zivele. Yes, sinamandla bazalwane. Uma sike sakhuluma into esikhulumayo iyenzeka. Inkinga sikhuluma kakhulu ngeenkinga zethu, unokhuluma kakhulu ngaye. Njalo masifane kakhulu isikhathi sikhuluma ngezimo zethu, uyancipha ukukhuluma inkinga zethu. Kanti kufuneka abantu abazokhuluma izwi noma kubheda. Kufuneka abantu abazokhuluma izwi liya phambili noma isimo singavumi. Siye kuchaza izimo zethu kakhulu, ake sichazele izimo zethu uNkulunkulu kulonyaka. Ake sichazele izimo zethu ngokuthi kungakanani esimkholwayo. Sesibatshile abantu ngathi nangesimo zethu. It is about time that we tell people about our God. uNkulunkulu ufuna abantu kulonyaka sizosho njalo sothi nje ekuqaleni we want to start fresh noNkulunkulu. Kukhona izinto ezinamandla uNkulunkulu akazozenza kodwa manje abekho abantu aba-available. Ngoba uNkulunkulu ngaye ngathi kwabanye uNkulunkulu usebenza ngokwe-demand and supply. The more we demand in his presence, it's the more he will supply. Abantu abazobona uNkulunkulu enza izinto naku-2022, abantu abazodemanda in the presence of God. The more we demand his presence, it's the more he will supply his miracles. Imangaliso sifunda ngaso eBhayibhelini singange-demand yabantu ababenayo. Siyothuka mase sifika ezulwini sibona izinto ebekumele sibe nazo emhlabeni, kusho ukuthi asizange siyidimande uNkulunkulu. Kanti kufuneka abantu abazoba nedimandi uNkulunkulu beseyenza uNkulunkulu. Ukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu? Akukho mahlulayo. So sizosho njalo ke namhlanje sizomemezela bazalwane ukuthi nje in the beginning, ekuqaleni siqala noNkulunkulu. Kuzona zonke izinto ezizokwenzeka kulonyaka, but we want to start with God. Abanye baqala unyaka bahamba bayoncinda, behambe bayogaba kodwa thina siqala noNkulunkulu. Abanye baqala unyaka benze ezinye izinto, but we are here to start with God. Sizothandaza kuphela. If you are not ready to pray namhlanje, angazi into zoyibona ngoba we are here to pray. We are here to see the power of God. Ashaya indlela kaNkulunkulu ngena umfundisi ukuthenzi, umfundisi uhlalishe. Ashaya isandla egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Senzo phela phansi egameni likaJesu.